Hey, wow, bashani, bashana, kushubile, bashana, ay, bashana, ilokhu igijima njalo inqola emasonto, bashana, inqola kaElisha ekhafula umlilo, ushubile, bashana. Ikwalenkosi bashana undonga umkhwanazi ungenhla bashana ubhace ngobonda uncikile bashana uhleli imbashalala bashana ilokhu ukade njalo umzila le bashana uthi umkhwanazi bashana ngiqinisile ngithi abafana bakaNdimande njengoba besentendeni yesandla sami 24/7 kokubona ukuthi iqiniso bayalikhuluma noma bayalibhosha yini uthi kodwa kusalayo bolihlanza iqiniso balikhiphe ngisho nangamakhala kushubile ngila kubona abadabuli bashana angathi kuthintwe noxolana umfuka Khumalo bashana kule investigation bashana uyayazi-ke leya nkunzi bashana ngisho namanayisha ezenzo clever ikhora kuyiwe ey'tolo bashana basibhayizise siye ey'tolo sibuke nanenyanga bashana makubuya lapho mshana inaja suke selivevezela mshana lijolokela imanzi kube ngathi libone isipoki mshana kulokubamba bathe ehlombe lokuKaKhumalo ukuthi hayi don't worry my friend you will give you my stuff kulishubele inaja lihambe likhomba noxolana man you can't take me serious I was playing with you my friend there's the drugs akhomba ama drugs mshana ngaphansi komhlaba nangaphezulu komhlaba mshana kushubile kumanzi phansi basha uyabamba mbatha nomkhwanazi abafana bandimali uthi hayi relaxani bafana nginesikhathi sonke nina nizolikhipha okusalayo iqiniso akukho ukubambisana ezweni bashana isaso sholonto bashana basopa lo go player 2 qasa ayikubi kushubile bashana